Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka namhlanje ngombhalo wobuciko wethu obizwa ngokuthi ubhuku lwamanqe obhalwe ngumhlanga EJ. Sizokwenza inkundla yokuqala isigcawu sesithupha. Ukukhumbuzana nje, siyazi sonke ukuthi isigcawu ngasinye siqalisa ngemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ake sifundeke. Kusemzini wakwaMathonsi, uMamhlongo usathuswe yindlela uPhindisiwe amphendule ngayo ocingweni. Sizokuma kancane ukufunda. Siyakhumbula imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isethulela isizinda. Okokuqala, indawo lapha kusemzini wakwaMathonsi. Okwesibili, isikhathi esamanje esanamuhla. Kunezinto ezisetshenziswayo lapha ezifana nezingcingo. Isimo senhlalo asisihle. uMamhlongo uvezwa ethukile, okuchaza ukuthi akajabulile ngenxa yengxoxo yakhe noPhindisiwe ocingweni. Make siphinde siqhubeke nokufunda. uMamhlongo esabambe ongezansi. Nansi-ke imihlola baba ebhekise kumyeni oshaye amanhlakomuzi phezu kombhede. uMathonsi avuke ahlale kahle. Yimihlola yani lena okhuluma ngayo nkosikazi? uMamhlongo: Cha, zinkulu zingamasaka ebambe ongezansi. Kusho khona ukuthi simane sangamnikeza lo muntu ithuba lokukhuluma, ubeqinisile. uMathonsi: Khuluma into ezwakalayo nkosikazi. uMamhlongo: Njengoba ngishaya ucingo luthathwa ngumakoti, ungikhulumela insumansumane nje. Ngibiza ngesikhohlakali esifuna ukumchithela umuzi. Samangazwe yilokho asho ukuthi ngigcine ngci ukushaya ucingo ebusuku. uMathonsi: Ukhuluma ngomakoti kaThamsanqa? Ngeke phela. Uhlonipha kabi lowaya mntwana. Nxa ucabanga, uzwile yini ukuthi ubekhuluma nawe? uMamhlongo: Kunzima ukulibeka ngesihloko baba. Kukhona okushaya amanzi ngiyakutshela. uMathonsi: Kangimvikeli umakoti, kepha ngokumazi kwakho angaphendula kanjalo angakaze nangelilodwa ilanga akhulume kanjalo. uMamhlongo: Itshe limi ngothi ashaye izandla. uMathonsi: Kungenzeka ubecabanga ukuthi ukhuluma nalomuntu omcasulile, kanti zibukhipha zibuthela. Kufanele silukhulume lolu daba kusasa lokhu.
kuhle silale nkosikazi. Kuyasa kusasa ngishayela uThamsanqa ucingo emsebenzini ngimcele ukuthi edlule nganeno uma eseshayisile acime isibane. Sizokuma kancane ukufunda. Ke sichaze sihlaziye sicubungule. Kuyabonakala kulokhu esesikufundile bafundi nani balingani ukuthi imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isethulela isimo senhlalo esingesihle. Sisho ngoba umbhali usebenzise amagama alandelayo aveza ukuthi isimo asisihle. Esabambe ongezansi. Avuke ahlale kahle. Ebambe ongezansi. Ashaye izandla. Le miyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela esiqeda ukuyifunda ibonisa ngokusobala ukuthi labadlali ababili uMamhlongo noMathonsi bamangele ngendlela uphindisiwe aphendule ngayo. Nanoma uMamhlongo ubengakasho ukuthi utheni, sesiyazi thina ngoba sifundile esigcawini esedlule ukuthi uphindisiwe uphendule kanjani. Siyabonga. Manje besingabheka umoya nethoni. Besizothi lapha sibona umoya wokukhathazeka. Kanti abadlali uma sebekhuluma ukuze sizwe imizwa yabo, umbhali usebenzise ithoni yokumangala neyokudumazeka ngalokhu abakhuluma ngakho noma ngalokhu uphindisiwe akwenzile. Ngizocela ukuthi phela ukusho ukugagule ukuthi uphindisiwe utheni ngenkathi ephendula uMamhlongo ukuze kubonakala ukuthi umbhalo wobuciko ufundile. Kwesithathu sithena sizokhuluma ngokuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano noma kwenkulumo kayedwana nesenzeko. Engikucelayo kothisha nakubafundi ukuthi njengoba sikhuluma ngokuxhumana phakathi kwenkulumo kayedwana noma kwenkulumo mpendulwano nesenzeko, manje akusho ukuthi lo mbuzo omude lenkomba noma lolu phawu lokuhlaziya lutholakala kuphela kulesi sigcawu. Ake sikubone loku kuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano noma kwenkulumo kayedwana nesenzeko ukuthi singakuchaza kanjani. Kulesi sigcawu siyakubona ukuxhumana ngoba inkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali ababili uMamhlongo noMathonsi emayelana nenkulumo mpendulwano ocingweni phakathi kukaphindisiwe noMamhlongo ngenkathi uphindisiwe ecabanga ukuthi ukhuluma noNkululeko. Inokuxhumana nesenzeko sokuthi uMathonsi athi uzoshaya ucingo ashayele uThamsanqa
kusasa ukuze amazise ukuthi uphindisiwe usebiza uninazala ngesikhohlakali esifuna ukumchithela umuzi. Amazise ukuthi kunomuntu oke wafika ogama lakhe linguNkululeko. Wazobazisa ngokuthi ufuna izingane zakhe ezisiswe kwaMathonsi. Sizoqhubeka nokufunda. uMamhlongo ulale engalele, inhliziyo igaya izibozi ukuthi lo mfazi angadlala ngengane yakhe eyodwa pho. Mfihlo yini lo mntwana akhuluma ngayo? Usho ukuthini uma ethi bavumelana ukuthi lemfumbe ingeke yadaluleka? Iyiphi yona lemfihlo akhuluma ngayo? Usulele baba. uMathonsi kuthi nya nya. Usabheke ngawayizolo namanje Mamhlongo. Ukhumbule phela ukuthi noma ngingasebenzi kodwa ngiyabudinga ubuthongo ukuze umzimba uvuke uhlambulukile ekuseni. uMamhlongo ngeliphansi. Ngiyaxolisa baba ukuthi ngikuvuse usavakashelwe yizinyanya zakwenu. Iyangihlupha lento engiyizwe ikhulunywa yilo mntwana. Ngabe ubecabanga ukuthi ukhuluma nobani? Kudela owaziyo. Kufanele siyibuke ngamanye amehlo le ndaba. uMathonsi eguquka ebheka ngakumkakhe. Khona emnyameni kunjalo. Uyabona nkosikazi, uThamsanqa uyindoda manje. Kufanele ukuthi ijoka lakhe azithwalele. Thina singayibuka ngamanye amehlo. Kodwa umnikazi le ndaba angayiboni ngaso linye nathi. Sokuma kancane ukufunda, sihlaziye, sicubungule, sichaze. Ngoba mina angikho egunjini lokufundela njengamanje. Lokho akuchaza ukuthi uthisha umfundi usezokhohlwa ukuthi lapha sibheka imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela, sibheka ithoni, sibheka ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano, kwenkulumo kayedwana nesenzeko. Usengaqhubeka futhi azithinte lezi zinto. Mina engifuna ukukhuluma ngakho manje umsebenzi womlandi noma umlandi. Ukuze uzikhumbuze, yana kuyo yona le channel ubheke amavidiyo adlulile. Le channel esikhuluma ngayo manje ethi Grade 12 Intervention isiZulu. Ikhona ivideo ekhuluma ngomsebenzi womlandi. Ngakho ke siyaqhubeka. Ake siboneke. Umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Kulesi sigcawu umlandi usixhumanisa nabalingiswa ababili uMamhlongo noMathonsi. Ubaveza ngezenzo zabo bakhathazekile. Usungaqhubeka ke uthasisele kulokho. Sizoqhubeka nokufunda. Mamhlongo izwi lithanda ukuphakama.
Manje baba, kufanele umntwana simyeke adliwe ngamanqe sibhekile. UMathonsi niyahlupha ngokuthatha izinto ngesinxele. Angisho ukuthi sibukele ungathi sisemgcagcweni. Ngithi isinqumo masiphume kuyena uThamsanqa ukuthi uyaludinga yini usizo lwethu. uMamhlongo uyaludinga baba. uMathonsi washeshe washo nje ukuthi uyaludinga. Useshilo yini? Engikushoyo Mamhlongo ukuthi masingalufaki kuqala unyawo ubhoko lungakagquli phansi. Ngoba kasilwazi ubhuku olukuleli hlimbithwa ekhomba ingathi ulibona ngempela. uMamhlongo ngomoya ophansi. Likhulu izwi lakho. Ake silindeke lelifu engilibuka liqoqana esibhakabhakeni. Sesiyobona ngombane ukuthi lithatha bani. Aguquke abheke ngakolunye uhlangothi adonse ingubo ziye. uMathonsi asale uSokhaya emangele engazi ukuthi useyinyathele emsileni nje ngelithini. Abone naye ukuthi kuhle abuyele ezingubeni useyobona kusile. Siyabonga. Siyaphela lapho isigcawu sesihlanu. Iyaphela lapha inkundla yokuqala enezigcawu ezinhlanu. Ake sihlaziye, sichaze, sicubungule. Siyawubona umoya nethoni esisetshenzisiwe ngumbhali kulokhu esiqeda ukukufunda ukuthi umoya nethoni ayisafani nomoya nethoni esetshenziswe yilaba badlali ababili ekuqaleni kwalesi sigcawu. Sibona umoya wentukuthelo. Kwazise umbhali usebenzise amagama athi izwi lithanda ukuphakama. Sibone nethoni yentukuthelo noma yokucasuka. Kwazise umbhali usebenzise amagama aqhamuka kuMamhlongo athi manje baba kufanele umntwana simyeke adliwe ngamanqe sibhekile. Uma sithasisela siqhubeka singathi siphinde sithole umoya wentukuthelo nethoni yokulahlekelwa yithemba ngenkathi uMamhlongo ethi abalinde ifu alibuka liqoqana esibhakabhakeni. Sekuyobonwa ngombane ukuthi lithatha bani. Ngicela ukukhuluma nabafundi ke manje. Webafundi,
Uma ngabe sifunda imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela, njengamanje la sifundile kwathiwa ake ngiphinde ngiqale ngifunde uMamhlongo ngomoya ophansi. Uma ngabe kushiwo kanjalo, abakhulumi ngomoya nethoni. Ungaqali ubhala ukuthi sithola umoya ophansi. Abakhulumi, bakutshela ngesimo senhlalo. Uma umbhali ethi ngomoya ophansi, ukutshela ukuthi manje ke lo mdlali, ngiyaxolisa lapho, lo mdlali ukusiphi isimo. Balingani nani bafundi, ngicela ukuma lapho okwanamhlanje. Sizophinda futhi siqhubeke ngelinye ilanga. Ungakhohlwa ukusubscribe kuwo womathathu amashaneli esinawo. Nisale kahle, ngiyathemba nizohlomula.